Hayi uyabona nje bafethu, yabona uKhumalo. Hayi mfethu, yabo lo muntu mfethu usenesidina nje mfethu. Yabona unesidina nje mfethu ngoba yazini mfethu, fanele uma uyindoda ubone ukuthi awusafunwa. Uyeke udedele iy'ntambo mfethu. Yayizwa leyo nto leyo. Lo muntu manje ngendlela asenza ngayo usenza ngathi i-MK iwuyena, ifuna yena. Hayi bafethu, akabona ukuthi akasadingeki, adedele njena kahle ukuze phela maye uzoyoku uphila ungena peace, uphila ngokucasha, waspoil ilegacy yakho ngoba nakho ayi bafethu, hayi yabo nje khona abanye abantu mfethu, mfethu ayi ngeke ayi. UKhumalo nje akakayicabange lento mfethu, senza into right mfethu, adedele iy'ntambo kahle nje mfethu, angalokhelwa. Uyolokhelwa lento mfethu kuze kube yinini, ngoba icala le-arms deal into eyophela u-20 years 40 years. Uyangizwa yini? Hhayi ngeke mfethu, ngeke mtunga uyicabange lento yakho. Ezinye izinto nje khona izinto kufanele ukuthi yazini, let me just ngiyeke nje lento le, ngiyeke nje ngiphume kuyona ngoba ngisho ngathiwa uyabuya uKhumalo, ubani omfunayo manje kwi-MK? Akekho omfunayo ngoba wonke umuntu uma umbuka ngeso lesitha. Hhayi ake nimtsheleni bafethu, hhayi nimtsheleni, hhayi nina enimaziyo la ekhona mtsheleni, mtsheleni nje ukuthi cha hhayi ngeke ndoda awuyidedele lento, vele uyidedele kahle nje. Uyangizwa yini? Hayi bafethu, hayi ngeke phela, hayi yazi lo muntu lona mfethu manje usenza inhlekisa nje si-MK. Hayi mina angisazi mina kufanele ngithini ngempela-ke makushe athi la phathe umkhuhlane futhi, lento imphathisa umkhuhlane mawukeke.